Sawubona baba, njani? Sikhona futhi ninjani? Ubaba ubani igama nesibongo and uhlalaphi? Mina ngingindleleni Phineas Nkosi, ngihlala eTaibos. Okay, ubaba ngisike sezwa ukuthi eTaibos kuney'nkinga ezenzakalayo ngaphansi komlungu oniphethe. Impela kunjalo ngoba nje ngize la mina ngeyi-28 ngoDisemba kwakuyisonto, ngey'khathi ebusuku kwasekushaya ko-10 kufike abantu. Okay baba, labantu laba bebafikile, kwakufike abantu abakanjani? Iy'gebengu, amaphoyisa, umphakathi? Mina ngayitshela ukuthi yigebengu ngoba labantu babafake amamaski lawa amakhulu, bafake ama-copperhead, abanye bafake ama-copperhead vele lawa aveza ubuso nekhala avalile bangithi ilamba. Uma ngibabuza bathi bangamaphoyisa e-province bazofuna izibhamu la khaya, kuthiwa kunezibhamu. Hawu baba, wasukhuluma ngezibhamu. Labantu lapha ekhaya suthi bayazi ukuthi wena unazo ibhamu. Impela anginalo iqiniso ngoba umuntu onesibhamu ngimi. Naso mina isibhamu esiyi-1, i-9mm. Okay baba, umlungu mawubheka ukubangisana. Umlungu sibanga naye uthi akangifuni, nami ngiyafuna lokuthi siye naye etafuleni. Hawu, azathi umlungu uyakubangisa nje. Ukubangisa ini because indawo bakuthole ungumuntu omnyama uhlala khona ezweni. Kusukela kudala lo mlungu ngabo-98 wangithola ngakhe kwelinye iplaza ashayana, athi ufuna kusebenze wonke umuntu, umfazi nomntwana. Mina ngathi abantwana babasebancane, umkami ngeke amsebenze. Sacabana sabanga lokho baze bangiqosha ngoba kwakhe kulelo plaza. Wagcina athi uzangithutha ayongilahla emgwaqweni iy'nkukhu zami ngoba bangiqoshile emsebenzini wakhe. Okay baba Nkosi, ngiyayizwa indaba yakho. Mawubheka la, ngithanda uhamba uya lapha e-police station uyo-reporter. Walithola yini usizo khona? Usizo ngilitholanga futhi ngoba ngaqala eShidmolo. Kunomphathi wakhona bathi uXoka. Ebusuku uma kwenzeka lesigigaba lesi sokuhlaselwa, sazama ukufonela khona eShidmolo emaphoyiseni. Amaphoyisa-ke afika emva kwesikhathi. Njengenhlala yenza amaphoyisa afika lesikhathi kusenesigigaba, afika asazobuza ukuthi kwenzekeni. Awafika. Okay baba, uma kuthiwa lawo maphoyisa azange afike, kwakungamaphi? Akuphi amaphoyisa ase-Piet Retief noma endaweni eyenzekile isigameko? Awakhona eShidmolo, asafika ngemuva kwaleso sigameko. Afika ahamba nge-double cab. Mawafika lapho awafuni ukuzisho amagama, ayixushile imoto ngaphakathi. Awafuni ukuzisho amagama awo nokuthi siwabona mbethe i-uniform. Hawu, lawo maphoyisa avezwa ngazuthi mhlampe bayezinkabi noma bebathunye umlungu. Engikushoyo mina phakathi kwey'nkabi nokuthunywa ngumlungu kukhona ngoba umlungu unencwadi nansi angibhalisa yona, wathumela yona lamaphoyisa aseShidmolo ukuthi uyangisola ey'ntweni kuke kwanqamuka amadradi kusho imililo, wazosola mina phakathi komphakathi njengoba namanje ahlasele kimi phakathi kwemizi eyi-100 kodwa ahlasele mina. Okay baba Nkosi, ngiyayizwa isikhalo sakho. Ngiyacabanga ukuthi lana umlungu mangathi ufuna ukuhlathana nawe phansi, ungahlala naye phansi noma usofuna ukuthi asuke endaweni? Hhayi, sevele enough, kufanele asuke endaweni ngoba neminyaka ngihluphe yona lo mlungu ngaphandle kwesizathu. 38 iy'nkomo zami zafa, iy'moto zafa, abengikhisa amanzi 4 years. Kwendlula i-14 kilometers ngikha amanzi okudla. Ngicela ukuthi noma ngumthetho ungayobona la nginabantwana, mina nginabazukulu, abantu abami iy'tofu ey'basekhaya ziwu-6. Hawu baba,
Khona into engifuna ukuyibuza esemqoka. Labantu laba ngethani bangena bazokuhlasela, azange banihlukumeze nabantwana? Futhi lokho kungikhalisa kakhulu ngoba ngikubeka mina ukuthi kwafa yonke into eyayikhona ngoba phela kwakuphethwe. Baba, ngibuze ukuthi ngethani bafika labantu laba, azange banihlukumeze yini nomndeni wonke noma bahlukumeza wena wedwa? Bahlukumeze umndeni wonke ngoba omunye umfana wami kulaba kuthiwa banezibhamu babambeke i-AK entanyeni bathi akakhiphe isibhamu, naye-ke wabatshela ukuthi bakhona bakhiphe imishini bakhiphe isibhamu. Umndeni, abantwana endlini abancane, wonke umndeni sihlukumezeke kakhulu, kufana nokuthi safa ngoba okungumthetho mina ngafundiseka ngesibhamu, ngazi ukuthi umuntu makakhiphe isibhamu usuka asabulele. Lama-AK kwakungenwe nawo nalama-9mm wayephethwe, kodwa labantu bavale ubuso, kwakunzima kakhulu. Bamkhosi, abekho abalimala ngalolo suku? Cha, abalimalanga abekho, kodwa nje ukuhlukumeza ngoba babangafuni ukuthinte ngisho ifoni, bangitshela ukuthi bona bangamaphoyisa e-province, kodwa bavale amehlo, ababonakali nange-uniform, abakhiphi nakhathi, akukho nencwadi-ke ethi bazosesha. Akukho moto yababahamba ngayo, bafike bahamba ngenyawo. Imoto bayishiya ngiyabona 2 kilometers noma 1.5 kilometers bashiya imoto khona bafika ngenyawo. Mawubheka Bamkhosi, labantu laba isenzo abasenza sasikhombisa yini ukuthi labantu laba bangamaphoyisa noma bayigebengu laba bazohlasela ekhaya? Sasikhombisa ubugebengu ngoba ngeke ngithi sasikhombisa ukuthi bangamaphoyisa. Uma bafika nemoto yabo ingasho ukuthi bangamaphoyisa, bangakhiphi nencwadi yokusesha nangesikhathi abafika ngaso, nangendluzula nje babalwa ngayo, bangafuni ukuthintwe next izinto ezingamafoni ukuthi bayashuthwa noma bayavideorayizwa. Uyabona, balwa nje vele. Bamkhosi, umakhelwane mhlambe babakhona yini abasibonayo lesigameko esasenzeka eTaibos ekhaya? Basibona abaningi bomakhelwane basibona isigameko esasenzeka ngoba nami ngaphuma ngaze ngadubula ngoba ngazi ukuthi njengoba nginesibhamu ngivikele umndeni wami nami ngizivikele ngoba ngangisekhaya. Hhayi, ngiyacabanga ukuthi baba, lento le amaphoyisa futhi nawo wayenabo ubugebengu noma kwakufike wona ngale ndlela okwenzeka ngayo. Impela lapha engize ngafika khona ngakholwa ukuthi ngamaphoyisa ngoba ngaya e-Piet ngoMsombuluko ngahlala ilanga lonke ngilinde amaphoyisa ase-Sheepmoor noma umphathi wawo uxoka ukuthi uzoza azokuzwa ngale ndaba yesigameko ngoba phela ukuvinjezelwa ngama-AK ekhaya endlini, ngoba endlini lapha sasikhona ukudubula kwami ngangingaphandle mangibuye endlini ukhona umuntu wesifazane babahamba naye wathi akudutshulwe indlu. Hawu baba, lo muntu wesifazane ungumphathi wesiteshi noma ungokuthile phakathi kulabantu laba bebahamba nabo? Anginalo iqiniso ukuthi ungubani, kodwa wayekhona lapha ngoba uma ngingumsombuluko ngilindile amaphoyisa ase-Sheepmoor angafiki, lashona ilanga ngoMsombuluko, ngaphuma ngaya ePiet, ngafike ngathola omunye usisi bathi ulungile, sahamba saya e-police station sathi sifuna ukuvula icala, amaphoyisa athi awakwazi ukuvula icala, ngivulile ubani. Asisa kumphathi ophethe lapha khona ePiet, umama naye wafike wala ukungivulela icala wathi uzovulela ubani. Sanibonani, igama uClement Brown, nawo part 2. Sawubona Bamkhosi, sagcina ngalela suku leliya ugcine uthi uzositshela akabanzi ukuthi wagcine uyitholile incazelo ukuthi amaphoyisa bewahamba nobani, obani bebakhona ngaleso sikhathi? Ngumdleleni mina ngumFinias waNkosi eTaibos. Indaba yami ngihambe ngaze ngafika e-Emene, ngathola uBrigadier Mavuso, ngaya kuye ngoba ngangifuna ukwazi ngalabantu abangifikele ebusuku bafake emakopahedi bangiphathele ama-AK bazobulala ngoba ngithi neba bazobulala
ngoba kuphatha ama-AK bazongingenela ebusuku. Ubrigadier-ke Mavuso wafike wangitshela ukuthi lawa kwakungamaphoyisa, ngoba bangitshela nangikuzwa bathi babuye ePitori, abanye vele bakhuluma isiSuthu, abanye babuye eNaspoti bakhuluma isiSwati. Wathi yena vele amaphoyisa ayahlanganiswa uma ngabe kunguDisemba noma kuvele isimo esikuthi sinjengalesi ukuthi kukhona izibhamu la. Okungixakayo-ke yena uhlala emele ofisi. Uma ngabe abe azi lokho, wayekutshelwe ngubani ukuthi aze ahlanganise amaphoyisa aboPitori, abo-Nelspruit azofika lapha ekhaya ngale ndlela. Nanangalokuthi lamaCopperhead wayewafakile angenzi njengomthetho wobuphoyisa, afike ngey'moto noma afike emini noma ambathe into zamaphoyisa afake amaCopperhead. Yini? Ngoba yena wathi uyayazi indaba yalapha, uyakwazi nale enzansi lapha esikhona nale enhla, ukuthi konke lokho yena ukwazi kanjani, ngani. Ngifuna ukukwazi lokho ngoba mina lapha umuntu ongiyena othi akangifuni nguye lo mlungu. Nanamanje nasi incwadi angibhalela yona, angibhalisa yona ngamaphoyisa aseShidmoni ukuthi uyangisola, uhlala athi akangifuni. Kunamaqala la lo mlungu amenzela wona, ungibopha onke amalanga noma kwenzeka into eyenzekayo lapha endaweni wathi ngini. Manje kungakho-ke zonke lezi zinto njengoba sekuvela lo Brigadier Mavuso, kusho ukuthi unokuhlangana naye bakhulume ngami. Ngakho lo mlungu ngimfuna etafuleni azochaza yonke into ngami, nami ngichaze ngaye. Okay, Baba Nkosi, kulokhu engifuna ukubuza ngako, umlungu senike nadibana ndawonye nakhuluma, noma umlungu usafisa ukubaleka akhombise ukuthi umuntu omnyama namhlanje usungakahlonipheki ohlala emapulazini? Akafuni nokusibona lo mlungu. Manje nje kunelinye icala besikhuluma manje ngoJuni, abesibhalele incwadi singumphakathi sonke ukuthi akasifuni laphayana, uyasithutha ngoba angamfuni umuntu omnyama. Manje-ke ngiyakuzwa lokho. Konje umlungu lo oseTaibos ubani igama lakhe nesibongo sakhe? Ufike kanjani futhi kulelo plaza? Laphayana lo mlungu ukufika kwakhe kulela plaza, isibongo sakhe uKhuthu Paul, mina engimaziyo. Ukufika lapha kule plaza wafika nobukhosi bakayendo obenza bazomthula ukuthi uthengile lapha, uphuma imondi. Base kufika-ke lo bukhosi nalo ukuthi uye osathengile kodwa uzosebenzisana nabantu. Kanjalo kwathiwa abantu bazolinyelwa, abantu bazosizwa ngayo yonke into eyi-safety yomphakathi engazange yenzeke nanamuhla. Wabalimela abantu iminyaka emibili. Thine sinabanye imizi emithathu abengayilimeli lo mlungu ngoba athi akasifuni. Manje-ke lokho kwasicaba ngoba sabhaliswa kwathiwa sesolinyelwa nguhulumeni. Labo-ke abalimele wabalimela, thine imizi emithathu akayilimelanga ngoba athi akasifuni-ke. Manje-ke lokho kusixakile lokho. Kungani lo mlungu baba abantu abamnyama angabafuni, noma silokhu siyazizwa iy'bhili ey'ningi zaseTaibos ukuthi lo mlungu abanye uyabadubula, abanye uyabashaya. Kunomama nje okwavela phambilini wayeshaya wuye umlungu, athi akafuni ukuthi akhe endaweni yakhe. Le ndawo ayiklinywanga mhlampe umphakathi? Indawo ikleyiniwe umphakathi. Lo osebenza lokho ngumfana wakhe. Asimazi thina lo mfana wakhe. Sibe simbona nje hamba naye. Yena esimaziyo owalethwa yibo lo bukhosi uKhuthu Paul. Lo mfana wakhe asimazi thina, simbone nje asakhona laphayana lo Ruwani athi iplazi lakhe, thina sazi ubaba wakhe. Manje-ke lokho kuyasidida nje ukuthi kwenzeka kanjani. Baba, nike naqhumana mhlampe noLand Affairs nayokhuluma ngale plaza, noma mhlampe nisahleli nje nisalindile ukuthi kuphinde kubhaliswe ukuthi imihlaba ayibuyele kubantu abamnyama? uLand Affairs siye naye kakhulu lapha,
kaningi kakhulu khona abakuhletshwayo isihlanu sabantu besiya nalapha kalenda fest. Kalenda fest kunabantu ngiyabona cishe emangaphosisi noma babili abahambile lapha kalenda fest sicale ukukhuluma le ndaba yale plaza nangale claim. Nabo basitshele ukuthi umlungu uthengile kusukela kudala kusekhona njengoba bekhona kudala. Kusekhona umjapela sikhuluma ngale ndaba yale plaza. Nabo abantu ababofakazi bakhe yibo lokhosi balayende ukuthi umuntu ungathenga la. Manje asazi-ke nayo kulenda fest. Manje-ke lokho kuyasimangaza ngoba i-claim laphayana kwa-claim ngo-98 umlungu ufika ngo-2014 ufika uyathenga lela plaza lela lisetshenziswe khona umlungu baba bathi kaJakobo. uJakobo walinika u-NTE lathathwa imondi sengikhohlwe le company beyingeyomuntu wakamalinga uZex. Bonke labantu basebenzile baphuma kodwa yena masafika noma alethwe yilokhosi bathi uthengile. Manje konke lokho kwasimangaza-ke noma sesithi siya nakalenda fest basho njalo. Hawu, mangithi ngiyezwa lana lo daba lolu lukhomba ukuthi leya ndawo leya kwakukhona ubaba uTobias Kosi. Ngabe kuyiqiniso lokho? Elingaphikiswa ngoba nezincwadi khona ezishoyo ezingafundwa-ke kube yizo ezizoqhaza ukuthi kungamanga noma kuyiqiniso. Thina ngeke sisho ngoba okuzoshiwo yimi kuzobe kungamanga mhlawumbe ngoba ngifeva, kodwa iy'ncwadi khona ezishoyo ukuthi lapha uTobias ishifu yakhona. Kodwa-ke kufuneka kubuye ngisho abaphathi bamakhosi bazohlaziya ngey'ndawo ngoba nabo bayaqasha bangabuyi wonke umuntu besayikhombela indawo athi yakhe nobani athi yakhe. Kufuneka bake babuye nokuhlaziya kwamakhosi kuzohlaziya ley'ndawo ngoba siphunyezwe endaweni ngabomkhulu bethu ngabokhokho. Okay baba, amathuna akhona yini akhomba ukuthi indawo indala? Akhona amathuna okhokho benu nezizukulwane? Maningi kakhulu mfowethu futhi nawe ungasuke umangale. Khona abantu abadala abakhulele lapha bababomkhulu bashona, khona basha abakhulela khona namanje. Amathuna agqwele ipulazi lonke, singalikhomba wonke umuntu lapha lidala likhona ipulazi nendawo ikhona. Okay baba, suthi kuzo zonke lezi zinto lezi ezenzakalayo lapha eplazini, suthi umlungu usuncena ukuthi anike abantu umhlaba wabo noma mhlambe vele indlela adelela ngayo umuntu omnyama? Indlela nje ahlukumeza ngayo umuntu ngoba angeke anikwe nguye umuntu indawo. Yena ufice kunabantu kungeyabo indawo ngoba babenikiwe indawo wafika yena wayikhatha wathi uthengela abantu. Usho abantu abanikwe indawo, imondi yayisikela indawo lapha yasitshela ukuthi indawo yethu ingaka-claim. Yena ufike-ke seyiclaimwe no-claim, so ufika uthi uthengela abantu indawo. Kungenxa nje yokuthi vele akamfuni umuntu omnyama. Manje nje uvala izindlela esazayo yikhula. Mina manje ngine-70 ngizalwe ihamba lezi ndlela yena uzivalile, ufaka amatrabhu, ufaka iy'khiya, ufaka amadradi kuzo zonke lezo zinto. Kodwa-ke ngoba umthetho kusho ukuthi nawo uyamgunyaza umuntu webaleni elimhlophe phakathi kwabantu abamnyama. Yena uyedwa abantu inqwaba lapho ufuna bahambe la kube basuka labantu bayojika eMolmane mabaye eGongolo bakunqamla le ndlela eqondile. Okay baba, kukhona lokho engifuna ukukubuza nje okubalulekile. Kulama case lawa bekahlukumeza abantu njengawe nokuveza ukuthi wakuhlukumeza, uke waboshwa yini umlungu noma uke waya enkantolo? Enkantolo uyaya kodwa akabopheki ngoba asazi ukuthi noma kunebala elimhlophe. Amakhesi nawa nami ngiyawafuna ngoba washaya nomntanami, washaya abantu abami. Omunye umntanami abezela agobe unyawo ayisikhwala, walulwa wafaka insimbi wamshaya. Ekumbopheni kwami wayelayisha abantu amaroli bazomfakazela la ukuthi u-right kanye nalo bukhosi bakayende nabo kumfakazela. Hawu, mangizwa lana ngithola
bayakhuluma bathi boney'nkomo ezi-more than 800 kunye ney'moto zakho ay'limaza. Wayikhokha yini lezo y'moto naley'nkomo zakho ney'mbuzi ney'nkukhu nasendlini la owakhe khona? Uke wakulungisa yini wabuya wazokulungisela ukuthi kukhokheleke lokho? Iy'nkomo kazange zaba yi-800. Kwafika lo mlungu lapha ngine-57 lokuthi zibe yi-800 kuyinzalo, ngoba phela inkomo iyazala njalo ngonyaka. Sizala manje nabantu abazo njengoba sezize ziba yi-800. Akukho umlungu akukhokhile. Iy'moto zami njengoba zifa ngamaveni nawa, bengithutha amanzi hamba 14 kilometers. Engithanda ukuthi nobani angeze azoyibona ukuthi ukhona yini ongakhona ukukha amanzi okudla ahamba le ndlela ngoba athi akamfuni. Ayikho into yabayikhokha ngoba ngale awamkhanda ngakho kwelinye ipulazi ngesikhathi ukhona kusekhona bo-Black Search bangiqosha ngiyise emsebenzini, asagcina athi uzongithutha angilahle emgwaqweni ney'nkukhu zami nabantwana. Ngathutha kwafa yonke into yami ngoba ngangibaleka, asangibalele amalanga 3. Wathi ngimsombuluko lesinye lesithathu uyangithutha, ngabaleka kulesibili kwaphuka stofi, kwaphuka mbhede ngoba ngase ngilayishela nje ukuthi ngisuke lapho. Zonke lezo zinto zami azange zabuya toti namuhla ngoba nanamuhla sangihlukumeza. Anginawo ngisho umuzi ngakhanga ngoba bengizokwakha kuphi. Imondi yanginika incwadi yokwakha, ikhona incwadi ngisho noma ngingashaya inombolo eyiphume ePitori ukuthi nganikwa indawo, kodwa yena wafika wathi akangifuni. Manje lokho kungiqakile-ke ngoba ngingumuntu into enganamsebenzi, yena angumsebenzi, ukuthi lapha ngikhona kufuneka kanjalo bangigijimisa bafika akangifuni. Ngifuna-ke ukuthi uma ngabe ngimkwelele noma ngenzani, hlalwe phansi kuye wonke umuntu ubukwe, nami ngizosho ngami ukuthi into eyenza ngangifuni yini, nami ngizosho ngaye ngoba kwakufika kwakhe lapha. Mina wangisukela emsebenzini wayangitshela ukuthi kuthiwa iplazi lakhe lala nami, akazokhuluma nami, mina engingakwazi lokho. Labo babamtshela lokho futhi ngiyabafuna abaqhaza njengoba sajika athi ulithengile. Okay baba, akekho umntwana wakho mhlampe amkhokhela ukuthi umlimazile noma kwaba khona isincephezelo thizeni somntwana? Akekho, yikho into ayikhipha, akekho akukhipha. Umama wasekhaya yena ngike ngathola ukuthi wake wafika ngasese ehamba nabanye bazomsabisa. Ngabe kuyiqiniso lokho? Elingaphikisi iqiniso. Wathumela umuntu ukuthi akeze unkosikazi azomtshela ukuthi angasiwe khotho. Uma ngabe asiwe khotho uzosithutha ayosilahla ekudeni, akukhulunyiswane. Kepha lokho kuhamba ngemva kwami ngoba kwaloko okuyisimanga ukuthi umuntu uma beza ekhaya ufika akhulekele umuntu ongubaba, umnumzane. Lona oza kunkosikazi ozokhuluma nonkosikazi lezo zinto kungani, kuyinto ethiwani noma ethini, akusiwo yini kuhlukumeza. Uzokhuluma lezo zinto nje ushaye umuntu wakho, uphinde uthumele umuntu kunkosikazi ukuthi akazokhuluma leyo nto ukuthi akukhulunyiswana angasiwe khotho. Uma ngabe kungakhulunyiswana uzomthutha, uzohamba alande incwadi ukuzuma ayise ePitori kuyesithutha. Okay baba, siyakuzwa konke lokhu ngendlela ochaza ngayo ukuthi kuzo zonke iy'ncephezelo zangayikhiphe. Umlungu kahle kahle ufunani kuwe engaka? Because ngendlela ekubonakala ngayo kuyakhombisa ukuthi uyacwasa and ukhombisa ukuthi esakhe isikhumba ubalulekile kakhulu umuntu omhlophe kunomuntu omnyama. Kungani anganiki indawo thizeni khona lapha eplazini ningasabukisane naye? Because kahle kahle into enilwelayo ndlula umhlaba. Kuyisimanga esikhulu lokho bakwenzela. Yiko lokhu nami ngithi ngisafuna ukuthi abuye kuhlalwe phansi nabanye noma abaphethe umhlaba azobachazela ukuthi into ayenza ngoba akafuni mina, ukuthi akafuni mina, bonke abantu abanandaba nabo, yimi angangifuni ukuthi-ke nimkweledani aqhaze, nami ngizoqhaza futhi engikwaziyo ngaye. Lokho-ke ngiyakufuna ukuthi ubulungiswa bube khona ngoba lapho kunganaqiniso khona
kudala le ndaba siyikhuluma kwabekwa inaphuze kwathiwa ye-national ikomiti siyikhuluma le ndaba, kodwa bagcina angavelanga ukuthi sihlanganiswe kubonakale ukuthi kulungiswe le nto. Ngaleso sikhathi uhulumeni bekaphethe lelo daba. Ngabe kwakuwumuphi uhulumeni owawukhona kuleso sikhathi ukuthi umlungu anihlukumeze kangaka? Usihlukumeze ukusukela kudala kusekhona uhulumeni webandlululo, toti namanje ngoba kukhona uRamaphosa nje usihlukumeza nje njengoba sekukhona uRamaphosa kuthiwa kwenziwa amakomiti azosihlanganisa, azange kuhlangane. Kuyakhulunywa ngomlomo kodwa izenzo zenzeki, kuyaqhubeka nje kuyasihlukumeza ngoba mina ngifuna kwazi ukuthi lento ayifuna kimi noma le muntu angiyi kakha, angimhluphi, ngihlalele la ngihlala khona, ngizenzela kona. Yena usuka eze la makwenzeka into athi ngithumela ngamaphoyisa, ngithumela ngabantu. Manje ngifuna aphumele obala ukuthi yini le ngifuna yona. uKhutha yena uke wabuya yini wazonitshengisa umfana wakhe ukuthi ukuyena o-take over indawo, noma mhlampe wathula, noma nisambona uKhutha ukuthi nikhulume naye? uKhutha sikhulumi naye ngoba vele yena abengakhulumi nabantu, ukhulunyelwa yibo nobukhosi bakayena. Nalo mfana wakhe azange amlethe ukuzomthula, simazi, siyambona nje asamfuqele ukuthi kuthiwa senguye ophethe ngoba thina sazi yena walethwa ubukhosi. Lo mfana simazi kodwa sesibona kuthiwa nguye, asazi ukuthi ulethwe ngubani noma uthule ngubani ebantwini. Akwenzeki yini ukuthi iy'nkomo zenu ayibophe umlungu makayithola hlampe zidla endlelweni yakhe? Uyayibopha, sekukhona ezike zajikana kuyi-Standerton, ayibophile athi zingene endaweni yakhe lapho afike zidla khona. Wafike wafaka igradi, wafaka amatraphu ukuthi into ingeceli ngale. Iy'nkomo zangena ngalezo bantu, wayibopha, wayithatha wazisa estate. Uke waninika yini incwadi ekhombayo ukuthi iy'lwane zenu zingakhoni ukudla emadlelweni asangale ngakuye, noma khona la anikalela khona ukuthi ezakhe ezenu iy'nkomo zingaweli ngapha noma ziwele ngapha? Ikhona yini incwadi akaninika yona ningabahlali bendawo? Ayikho incwadi, lokhu kwenze ngomlomo noma ngakufaka lelo gradi alifaka, wathi usithengele 500 hectares, kule 500